Ake sisifune sisithole Mabhodla TV. Mabhodla TV. I know my story. Mabhodla TV. Enhla nasezantsi sibingelele kumagumbamane South Africa, iningizimu intshonalanga inyakatho, impumalanga enganza kwethu. Ake sibingelele kulolu hlelo, ake sifune sithola ukuthi singobani thina. Masikhuluma ngalento yohlelo luka ake sifune sithole, sikhuluma ngokuthi abantu abakhumbula ukuthi bangobani, azidle laza azikade zidla khona, zibuyele empandeni. Siyaqhuquzela ke lokho kubona bonke abantu abalibale linsundu ukuthi lezi inhlelo abaziniki isikhathi sokuzilandela kakhulu nokuzilalela, ngoba sifuna ukuthi izingane ezilandelayo, our next generation, zikwazi ukuthi zincele kokwansile, zifunde ukuthi kahle kahle ithini into yethu as Bantu people. Namhlanje ke nganza kwethu ngilande insizwa kaDuma uyona le podcast ake sifune sithole. Ungahamba kuyosibheka laphana epagini lika YouTube, ufike useshe uthi I know my story podcast, uphinde uyosibheka laphana epagini lika TikTok, ufike useshe uthi Mabhodla ake sifune sithole. Fokaduma ake sikubingelele kulolu hlelo ake sifune sithole. Ngiyabingelela baba, ngibingelele nabalandeli nababukeli kwaSifune Sithole TV. Udaba ke esikubizela lona namhlanje, sifuna ukuqhubeka lapha sihlabele imgama odabeni lwenkolo, because ngiye ngabona kakhulu ama comment amaningi abuza kakhulu ngendaba yeBhayibheli nenkolo. Akusicacisele mfethu ukuthi ithini indaba yenkolo neBhayibheli, because abantu abaningi badukile. Uma ukhuluma izinto ezifana nalezi, abanye baze baku-attack noma balwe nawe. So ngifisa ukuthi namhlanje kuyicacise kahle le ndaba yeBhayibheli nenkolo ukuthi ithini indaba yenkolo neBhayibheli. Ngiyabonga baba. Masikhuluma ngeBhayibheli, siyake sikhulume ngodaba olujulile kakhulu nenkolo. Noma uzama ukuveza okunye uyake uthola ukuhlaseleka ngenxa yokuthi abantu bakithi ezinye zezinto abakayiqondi umlando wazo ukuthi ziyini futhi zafika kanjani. Siyake sifune ukusebenzisa lokho okwathi mabefika bacindezeli basitshena ukuthi kuyikona. Kodwa manje mawususubheka usulandela usujula ngokumlando wakhona, ufika ukuthola ukuthi cha akuyona ilento lena abayisho ukuthi iyona. Ngoba masikhuluma nje ngeBhayibheli, abantu abaningi bayeke bebe nawo ukuthi hayi incwadi engcwele yaphifunyelwa uNkulunkulu. Leyo ncwadi leyo iyona eyaba isiqalo, yaba isiphetho nemlando eminingi esinikezwe yona. Abantu abaningi bayeke betshela ukuthi yonke into ekhona eBhayibhelini iyiqiniso. Okungelona iqiniso baba, ngoba umlando weBhayibheli ujulile kakhulu. Yes. Ukuze ke kodwa ngizokhipha isithombe esincane, ngoba ngiyengifisa ukuthi into nento engichazayo mina ngiqale ababukeli ngibanikeze isithombe esithile ngokomqondo, ngisebenzise nje ama map. Ngoba kufanele ukuthi into nento esishoyo sikukhiphe ubufakazi bayo okuphathekayo. Ngoba masovele sihlale sithi hayi iBhayibheli kwenzeka kanje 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 kanje, abanye ngeke beze bebone bazothi hayi vele bama antichrist labantu abayifuni inkolo, bama demoni, sigcine sesi-attack. Kune map lana engithandayo kakhulu nje, ngoba iyona babengifuna sike siveze nje eqala abantu ukuze sithi sikhuluma sibe sesazi ukuthi sesinawo umqondo omncane. Baba ngicela ukuthi ngiyacela baba ukuthi nje sike ungibukele lana kule map leni. La kule map lena sikhuluma ngeBhayibheli nenkolo ngithi. Ngiyacela ukubuza baba, umlando wenkolo wonke noweBhayibheli ngokomlando wali iBhayibheli bathi ukiphi? Use-Egypt nakwa-Israyeli. Iwona amazwe abasifundisa bona ukuthi ukuwona lamazwe lawo ngokwabo. So nayo ke imap ngiphethe nansi iEgypt siyayibona. Iyona iEgypt le njengoba siyibona, iyona iEgypt le la bese sekuzoba iwona uIsrael lo ola. Nanto ke iBhayibheli liqhamuka lana eEurope, eRome.
iRome nayi la phezulu ila eEurope kulamazwe la phezulu iRome la eEurope. So umbuzo oqala uma ukuthi sifundisa ukuthi iBhayibheli kwakade kuyincwadi engcwele yaphefumulelwa uNkulunkulu abelungu ibona abayisizwe esingcwele inkolo iqhamuka kubelungu yonke into iqhamuka kubelungu njengoba kwenziwa namhlanje ngisho ithombe. Umbuzo wami uthi abelungu babefunani eGibhithe, abelungu babefunani kulelizwe ngoba lelizwe leli liseAfrika nalelizwe elibizwa ngokuthiwa iNorth East Africa angani lemlando yeBhayibheli bathi kulona. Pho kwenzeka kanjani babo ukuthi wonke lo mlando usubona usuqhamuka lapha eEurope eRome? Kwenzeka kanjani? Why namhlanje umlando wonke siubona ufika nabelungu inkolo kuthiwa yabelungu? Why iBhayibheli kuthiwa elabelungu liqhamuke eRome ekubeni kwemilando yaseEgypt? iEgypt ekephi? EseAfrika. Nezwe futhi elibizwa ngokuthiwa iNorth East Africa leli selibizwa ngokuthiwa uIsrael manje. Ngoba kwangewona uIsrael, kwakuyiNorth East Africa. Abanye babebuye bethi iTectonic Plate of Africa kwakuyizwe lalingcenye elalibuya sengathi liqhelile like oMadagascar. iMadagascar izwe la eAfrika kodwa uyalibona ngathi liqhelile. Nalelizwe kwakuyizwe lalicishe libe kanjalo. Nakhona amasijula ngokomlando futhi sifike sikuthola ukuthi kwakuyizwe lalihlangene neEgypt kuyizwe lodwa before befake into ebizwa ngokuthiwa iSuez Canal. La khona bamba then basebenza ukuthi kwazi ukuthi cross umkhumbi benza into ukuthi nje ukwazi ukuthi ihambe bridge ihambe imkhumbi ngala manje uma ufike eEgypt ubuka usungazi uyitshena ukuthi lelalizwe kwakuyizwe elinye kanti kwakuyizwe lalixhumene lalilodwa neEgypt. So umlando wonke ke weBhayibheli ukhonjwa kulamazwe lawo. Njengesizwe ke kufanele sijule manje singakhohlisani bese siyayibuza umbuzo kwenzeka kanjani pho namhlanje sibone iBhayibheli seliqhamuke eRome njengoba iRome sekuyiyona esiyaziwa ngomlando weBhayibheli. Kwenzeka kanjani ukuthi inkolo siyibone namhlanje seqhamuka yonke into isiqhamuka kubelungu kanjani? Kodwa ukuze sizojula siuchaze kahle lo mlando qala kufanele ukuthi sichaze ngamazwe. Yes. Ngoba phela into yokuqala abayenza baqale ngokucolonize amazwe. iRoman Empire umbuso wamaRoma ngalenkathi usufuna ukubusa umhlaba ngeRoman Dutch law. Ngoba kunesikhathi la khona amaRoma ayifuna ukubusa umhlaba ngeRoman Dutch law njengoba nathi sisangaphansi kweRoman Dutch law. Yes, babe befuna ukubusa umhlaba. Nala khona bathuma khona amasosha ukuthi akahambe ehlasela emazweni wonke behambe beqoqa imilando le yeBhayibheli. Kahle kahle iBhayibheli baba ntshontshiwe latshontshiwa amaRoma. Nakhona bekutshontshiwa imibhalo yakamanye amazwe. Yayisiyiswe eEurope eRome, yayisiqalwa kabusha. Iitore eziningi bayihlanakazela. Ezinye bazenza ukuthi zivune bona. Yingakho sithola umlando kaGenesis bona besifundisa ukuthi umhlaba wakhe wayindoda yomlungu eyathi kube khona intaba nabantu yabumba abantu. Kodwa umlando wangampela waseAfrika ufika ukuveza lokuthi abantu baqhamuka emanzini. So bona basebezakhela izitori zabo. Sebecindezela izitori eziyiqiniso ngoba umuya lapha eEgypt ufika uthola omunye umlando lo walana eAfrika kukhulunywe ngabe kwakhulunywa ngoHeruna kwakhulunywa ngoMaati khulunywa nje ngeminye imilando abayintshontsha bona bahamba bayisa eEurope base beyiguqula base beyibhikisa phansi. So kahle kahle amaRoma antshontsha imibhalo yezinye izizwe futhi akantshontshanga imibhalo kuphela yaseEgypt bahamba eAfrika yonke even eEthiopia. Njengoba kukhona umprofeti uEnoch namhlanje sekuwabelungu. Umprofeti uEnoch wengeyena umlungu wemuntu omnyama. Kodwa namhlanje useguquliwe sekwenziwa sengathi kwakumlungu. Even eSouthern Africa imilando yantshontsha iAfrika yonke. iRome ngalenkathi sifuna ukubusa umhlaba yathuma amasosha. Umuntu owenza lonto kwaba uConstantine kwiCouncil of Nicaea bayazi ngalenkathi ehlela lezi inkonfa yokuthi inkolo izoma kanjani, iBhayibheli lizokwakhiwa kanjani. Eusebius ibona impela abadume kakhulu ngokwakhe iBhayibheli. Umndeni wakaPhiso nawo futhi uyena owaduma ngokwakhe iBhayibheli behlanakezela betwista imibhalo. So iBhayibheli akulone labelungu, akulone lamaRoma. AmaRoma akanalo iBhayibheli kodwa bathuma amasosha bahamba bentshontsha imilando yakwezinye izizwe. Okusho ukuthi iBhayibheli balicolonize baliqala phansi kabusha. Nakhona balakha ngendlela yabo. Ukuze bezokwazi ukuthi bevuneni ubandlululo ababefuna livune bona. Ingakho uthola ukuthi ithombe namhlanje zimhlophe omprofeti uEnoch sebemhlophe kodwa abantu abamnyama. Imilando eminingi lapha eBhayibhelini iwhite washiwe. Akulona ngalento ethi lesike siyibona ngakhona sitshena ukuyikona. Namazwe amaningi ashintshiwe.
ayikho iEurope eBhayibhelini njengoba uya kuphela namhlanje sekukhona uMaroma sekukhulunywa zonke izinto ezikhulunywa akulona iqiniso ezinye istory baba bebeyithatha basibona ukuthi siyiqiniso lesi story then bese beyasiphendukezela bona besibhekise phansi esinye uthola ukuthi bayasibona ukuthi hayi lesi asihambisani neagenda yabo then bese beyasicima siphume nje eBhayibhelini ngoba ziningi incwadi abayikhipha eBhayibhelini hayi ukuthi incwadi babeyifaka zonke bebentshontsha imibhalo yabanye abantu then bese beyabona ukuthi bazofaka ini. Ngiyakhumbula impela ngoba naseBhayibhelini zakhishwa incwadi zika Enoch. Yebo kunjalo impela akuyona okwamprofeti uEnoch kuphela ukukha nje phezulu ngoba ziningi incwadi kaMprofeti uEnoch yakhishwe eBhayibhelini uMaccabees wakhishwe eBhayibhelini uEsther awuphelele eBhayibhelini uTobit wakhishwe eBhayibhelini iGospel kaMaria Magdalena yakhishwe eBhayibhelini kungani babekhipha iGospel kaMaria Magdalena ingoba bawuthatha umlando bawuxova njengoba sazi ukuthi uMaria Magdalena wayenamadimoni wona kanti kwakunkosikazi kalomsindisi oyakabizwe kakhulu ngoYeshua kwakunkosikazi wakhe so babezama ukuhide lo yodwa ngoba umlando bawuhlanakezela bawubeka ngendlela yabo so ukukhishwa kweGospel kaMaria Magdalena babefihla lokho ngoba iyona eveza ukuthi bahlangana kanjani yonke into kuphethwe yonke lo history leyo kwakunkosikazi wakhe wengenawo amadimoni so bamthatha bamfaka ephathini wrong cause benzelani bayifunela into yabo ngoba babefuna ukuthumba umhlaba ingakho ke bayikhipha bese sekuzoba iwisdom yenkosi uSolomon yonke yakhishwe eBhayibhelini ingoba bebazi ukuthi umuntu omnyama kaye nomlungu iningi labantu bazi ukuthi masikhuluma ngoDavide sikhuluma ngenkosi uSolomon sikhuluma ngomlungu ngiyayithanda ke incwadi yehlabelelo zezihlabelelo kwamanye ama virgin bathi ihlabelelo sika Solomon 1:5 la ukuqama khona kuthiwe ngimnyama kepha ngimuhle nina madodakazi aseJerusalem bangahamba bayoyifundela le ncwadi lena ababukeli kuyakuvela nje ukuthi ngimnyama uma kukhulunywa ngeJerusalem namhlanje kukhulunywa ngabelungu kuvela izithombe zabelungu kodwa umlando wangampela siyawazi ukuthi masikhuluma ngeJerusalem kwakukhulunywa ngabantu abamnyama ingakho nakhona le ncwadi kuthiwe ngimnyama kepha ngimuhle nina madodakazi aseJerusalem ukukhishwa kweGospel yencwadi iGospel yenkosi uSolomon iwisdom yakhe yonke ingoba babefihla umlando ejulile kakhulu ngenkosi uSolomon akayena umlungu njengoba sitezi sifundiswa thina njengoba nomprofeti uEnoch abantu betshentsa umlungu kanti kwakumuntu omnyama waseTopiya nenkosi uSolomon futhi nakhona akayena umlungu weyomuntu omnyama ingakho kuvela kakhulu ama ritual ebhubesi umuze kuthiwa labantu lendlu kaJuda babesebenzisa kakhulu ibhubesi ngicela ukubuza baba eEurope banalo yini ibhubesi Ayi angicabangi phela. Iliphi izwe emhlabeni ekukhola khona amabhubesi? Ithina. So uma kukhulunywa ngokuthiwa kwakwenziwa ama ritual ebhubesi bayi tribe yebhubesi bangena kanjani abelungu ngento abangenayo isilwana abangenazo ngoba kwakuwama Africans anebhubesi even ingwe yala Iviningwe eyala ayike Europe uba kanjani itrap yento ongenayo zonke lezi izinto zangala eAfrica lezi kodwa manje seyiguquliwe umlando kwenziwa sengathi izinto zase Europe ingakho futhi ukwazi ukuthi ubabambe ngamakhosikazi uzwe kuthiwa wena amakhosikazi awu30 mhlamba omunye kuthiwa wayefuya inkomo nezimbuzi ngicela ukubuza aba umlungu uyayifuya inkomo nezimbuzi kona eEurope ziyafuya inkomo nezimbuzi izinto ezathundwa kithi zonke nese ithina abantu abantsundu abafuya inkomo nezimbuzi so izinto eziningi vele la eBhayibhelini ufika ubone ukuthi hayi abantu abamnyama lekhunywa ngabo la eAfrica phela le abomubhekisisa kahle incwadi enjengomahubo 149 lapha ya ufike kukhulunywe ngani ngokusina uNkulunkulu akadunyiswe ngeyigubhu nokusina isiphi izwe lisinayo ngaba belungu noma abantu abamnyama so kwenzeka kanjani ukuthi iculture iseBhayibhelini imesha abantu abamnyama kodwa kuswe labelungu ingoba vele bantshontsha imibhalo yethu bayise eEurope bayihlanakeze lingakho kufika ubamba izinto ezikanjalo ufika ubone ukuthi no alibameshi bengifuna ukukha nje phezulu just ukuvezela isithombe ababukeli nabalandeli kodwa kahle la ngifuna singene khona kakhulu ukuchaza ngalelizwe ekuthiwa kaIsrael noma ngizolishiya lona ngoba vele sebantshontsha balifaka iSuez Canal iEgypt kodwa le ngifuna sikhulume ngomlando wayo wangampela ukuthi iEgypt ngoba abantu abaningi abawazi umlando wangampela waseEgypt hayi kezwakala mfokaduma ngiyakuzwa kakhulu mfowethu indlela obeka ngayo ukuthi incwadi eziningi zakhishwa eBhayibhelini njoba sengeke ngabeka example ngencwadi kaEnoch wavele wasale usugeqa amagula
wabala nezinye njalo njalo. Ngiyakhumbula mawukhuluma ngalombuso kaConstantine ukuthi bakhukha zonke lezi zinto. Ngiyakhumbula ukuthi baze bagcina bephikiswa omunye ubishop kwakuthiwa uCol Arias waseLibya, okuyena oyekade ihamba etshela abantu ukuthi lento ekhulunywa yilabantu ayikho, ubuqiniso balento abayikhulumayo akulona leliqiniso abeza nalo. So ngiyabonga kakhulu ukuthi usicacisele kuleyo ndawo. Ngifuna ukuthi siqhubeke usekuyona le yenkolo. Sesibuka manje umphumela ke ongemuhle odalwe yiyona inkolo. Asisho ukuthi siyayiqeka, but sifuna ukuthi abantu babone fokaduma ukuthi njengoba usukhulumile ngayo, umuphi umonakalo owenziwe inkolo uma songena kuleli phuze lithi ithini indaba yabantu abadlula emhlabeni sebekhunyuliswe ngisho idwaba ngenxa yenkolo, bakhunyuliswa namabheshu. Ithini indaba yaleyo nto? Ngiyabonga baba, ngiyabonga nokugcwalisa uma ukhuluma ngoBishop Arias. Walwa kakhulu nalama siphosiso amaRoma. Ngoba phela amaRoma ayesephethe into zawo esethuba umhlaba. Wama kakhulu esho ukuthi no, lento lena abayikhulumayo ayikho bazakhele bona. Lento lena inje bayakha kanje. Lo bishop loyo babese befuna ukumbulala. Waze waphelela lapha yana eEthiopia wacashiswa khona ngoba befuna ukumbulala ngoba wayeveza amaqiniso ukuthi laba abakhuluma into engelona bayigebengu bagebenga abantu. Sibe nenkinga ke baba masingena lana enkolweni ukuthi silimaze kanjani. Ngoba manje thina sicabanga ukuthi yonke izinto eziqhamuka kubelungu ziyiqiniso. Ninkolo yayikade iyiqiniso. iBhayibheli liyincwadi esingafanele siyiphikise. Angisho baba ukuthi iBhayibheli kufanele siyiphikise. Yebo kukhona okuyiqiniso, kodwa okuningi kuhlanazeliwe. Angifuni uqamba amanga ngigxeke konke ngithi hayi iBhayibheli nokukhona lokho kuyiqiniso, kodwa okuningi kuhlanazeliwe and sekuvuna umlungu. Ngoba phela khumbula ukuthi mabezosicolonizer ngokwenkolo iRoman Dutch law ihamba nani? Ihamba nenkolo needucation. Okusho ukuthi masikhuluma ngeRoman Dutch law sikhuluma ngenkolo, sikhuluma ngeeducation, imfundo. Ama-twins ngekwazi ukwahlukanisa. Njengoba ke hlezi silwa asifuni iRoman Dutch law yayizosithumba iyasicindezela. Nenkolo ngokunjalo phela baba ibizosithumba izosicindezela ngoba yonke into yabo labantu bebezocindezela ikakhulukazi ezinye izizwe ikakhulukazi lezi izinsundo. Njengoba yathi mayifika inkolo yafika okhokho bethu nakhona futhi babengayithanisisi kahle. Angikuveze lokho. Lokho asikwazi ke thina sinikwa lo mlando ukuthi okhokho bethu bayinqaba inkolo. Ngoba phela mabefika besuka pheshe yabelungu babephethe iBhayibheli. Bephethe nazo izithombe lezi ababefika nazo kwakuyisithombe sika Jesu omhlophe, uMaria, uGodi, uNkulunkulu ababemakhile bathi uNkulunkulu wethu. Babephethe na uma befika kobaba mkhulu bethu bayabatshena kobaba mkhulu bethu ukuthi hayi nangu uNkulunkulu nini nifanele nimkhole uyisiqalo nyoyizulwini ngaye zonke fanele ngene undodana ubaba. So obaba mkhulu bethu abayazi lento abayikhuluma, bayabatshena ukuthi thina ngeke sikwazi ukumkhonza lo uNkulunkulu wenu ngoba thina sazi umveli kuqala. Thina sazi umdala esimemeze intabeni asabele. Baba mkhulu bethu ke bebenza ama miracles amaningi sikuveze njalo lokho ukuthi bebekwazi ukucela imvula, bebexhumana nemvelo, benza izinto eziningi, bebekhuluma ngoNkulunkulu njalo ongabonwa, ababemmemeza ngokwasemoyeni, bebuka ilanga, bebuka inyanga ukuthi inyanga yuma wethu, bebuka ilanga ukuthi ilanga luba bwethu. So babenza njalo futhi babe namandla kubasebenzela lokho kakhulu. So uNkulunkulu waseAfrika beyimvelo, behlonishwa kakhulu ke abaprofeti ngoba bekwaziwa ukuthi imvelo iyabambatha abaprofeti bese isebenza ngabo. Behlonishwa abaprofeti ke kakhulu le Afrika, behlonishwa beyinto enkulu, nemvelo yayiba into enkulu. Yimboni ngokuhlukahlukana kwazo, yithunywa zezwe eziyigodi ngokuhluka okwethu kwala eAfrika lokho. So bona bafika bayadestroya konke bathi no, okuyikona okuyindlela neqiniso yiloko okuqhamuka kubona. Bayinqabeko baba mkhulu bethu lento ngokomlando bathi hayi ngeke sikwazi ukuyikhonza thina izithixo lezi. Kwaphoqa ukuthi abelungu bayabona ukuthi abafuni ukuthi beyithathe baba mkhulu bethu lenkolo bababulala ke. Babafosa ngenkanike.
then uma bebabulala bebafosa ngenkani baba kwase kuphoqa ekutheni nabo bayasabela ukuthi bazoshona then bagcineke nabo ngampela sebeyithatha lenkolo la isibulale khona ke manje angani lokho kwethu kuyimvelo yes lana eAfrika kwagqoka idwaba lana eAfrika kwaku nomshado wecece nendlela yethu noma ngithi kwakunendlela yethu yokushada sasinendlela yethu yokwenza izinto okwa namabheshu kuhlonishwa imvelo kunosiko impilo lwakhona bona zonke lezi zinto ezithina esasixhumana nazo babeyibiza ngamademoni so babona vele ukuthi njengoba sinqaba okusho ukuthi izofeyila iplan ngoba iplan yakhe yabo kwakuukuthi besithathe beyozivalela emasontweni bese beyaswasha basuwashe bafake lokho kwa bayazi ukuthi mase besifakile lokho kwabo sizothatha bese silahlokwe sesisizwe sifile okusho ukuthi sizoba weak ngokwasemoyeni baxebule empandeni yes ingakho babamkhulu bebenqaba nabo yingakho babamkhulu bethu bababulala babajikela ngoba bathe mabebona bayanqaba kwabonakala ukuthi no sebeplana isikhathi eside lento phesheya ngoba phela mabezofika la bebeplanile ukuthi nayi indlela esoyisebenzisa inkolo bese sesisebenzisa imfundo okusho ukuthi kuyasiphoqa labantu fanele beba amakholwa ukuze sobafundisa into ezintsha bababulala ke babafosa ngenkani ikhona nje imlando mangasuye lapha neKongo yo naseAfrika yonkana kwanqunywa abantu ngisho izandla beforce ukuthi abeba amaKristu uLeopold udume kakhulu nje bangafunda ngaye abantu ibuka ihluku ayesenza kwenziwa belungu nalabo benza ihluku esinjalo bebaforce abantu ukuthi abeba amaKristu ke ngoba ukuthi kwakushona abantu abaningi bangena ke base baba ke amaKristu abantu alright seba amaKristu ke manje kuzokwenzakalani okusho ukuthi kuzofa yonke into yethu lokwasemoyeni bese sesiyaphumelela kulesi sizukulwane sokuqala bese sesiya izizukulwaneni esinye bazokwakha lokhu ukuthi asikhohlwe ukuthi ucinywe nomlando ukuthi lento yafika kanjani akuvezwe izizukulwaneni ezizayo kube sengathi zonke lezi zinto abafike nazo ziyiqiniso ziyiqalo ziyisiphetho ufihlwe lo mlando esuveza la nathi usuveza ngoba manje sekukhona ifreedom of speech manje qala umuntu make wazama ukuveza lezi zinto bebulawa bungasindi ngoba belungu bebengafuni ukuthi lezi zinto sivelwe ngoba bebengafuni ukuthi umlando uvele sona ke umuntu kanjalo olivezayo leliqiniso ubebulawa so uma kuukuthi ke abelungu bayabona ukuthi ayi sebesifakile la ngaphakathi emasontweni angani sizokulahla konke okwethu uma sesikulahlile lokho kwethu sesiyisizwe sifayo angithi yebo ke kwenzeka into kanjalo ke sagcina ke nangampela sesiba okhokho bethu baba amakholwa bayiyeka impepho ukushisa impepho baphinde futhi bakhumunyiswa amabheshu bakhumunyiswa idwaba babuya futhi bayekiswa nje yonke into eyayihlangene nabo bayiyeka kwaba into enhle leyo nebukeka kuyiyona euNkulunkulu kwaze kwafika ke lesizukulwane esikusona manje sesiyangena ke embuzweni lowo ukuthi isilimaze kanjani thina sesizwe esiwiki ngokwasemoyeni ngoba sicabanga ukuthi lokwase okwabo ikona okuyiqiniso number 1 asayihlonipha imvelo ngithi yes imvelo okhokho bethu babe namandla behloniphani imvelo bo yes benamandla ngoba bebazi iqiniso ngemvelo number 2 asabahlonipha abaprofete bethu ngoba sazi ukuthi lokho kufike nabelungu kuyisiqalo kuyisiphetho kwakunosiko impilo ifamily structure yethu uyabhidlika yonke kwakufaka idwaba nje ubusuke wachaza ukuthi okwethu kwakuhamba nosiko impilo lwethu kufaka idwaba sebekhumulile idwaba manje abasayifaki kodwa ngokwasemoyeni akushiwo ukuthi asizukuyenza lento ngokwasemoyeni thina ziyadingeka idwaba ngithi ngokwasemoyeni phela abacolonizer athi ayithongo ithongo lisazi ukuthi umama egcekeni ufaka isidwaba yabo ithongo lazi ukuthi umshado yilo wangampela lo original yes okucela ngenyongo lo owabe white wedding alwazi ithongo so ila afike sashayeka khona ubuthola ukuthi manje izinto zomuntu ayibalance ngenxa yokuthi uhlupha isibongo ngoba wathatha lo mshado lo wabelungu ayitshena ukuthi yena iwona osemthethweni kanti wawumshado lona okuyiwona ofike nabo abacindezeli uqhamuka lapha eEurope kodwa owavezwa sengathithi iwona mshado wangampela ekufanele sikholelwe kuwona lo mshado ekufanele ukuthi uyisiqalo uyisiphetho kaNkuluNkulu ekubeni futhi ngewona kaNkuluNkulu wakhe wayibona amaRoma uqhamuka ngaphansi kwesithixo sika Junior
uJunior yes isithixo sabo sika July le angani ngisake sakuchaza ukuthi inyanga abayiqambe ngezithixo zabo uJunior ke kwakuyisithixo sabo leso esaqanje ngayo inyanga kaJune njalo kuthiwa uJunior isithixo sabo leso esemshado imishado eEurope yayenziwa ngoJune kwahlonishwa lesi sithixokazi sabo akuwona umshado kaNkuluNkulu but ngale nkathi sebecolonize izinto namaBhayibheli sebeqala iRoman Dutch law izinto eziningi benza sengathi ezikaNkuluNkulu njengoba kukhona nama-Easter abantu bazi ukuthi ama-Easter uJesu yonke lento kanti ama-Easter into ezithixo sabo masikhuluma nje iqiniso uJesu wayehlangana kanjani nonogwaja namaqanda kwakuyinto yesithixo sabo kodwa bayihlanganisa bayifaka kuJesu no December 25 namhlanje sibagcinayo kuthiwe kuzalwa yena uJesu kodwa futhi manje akukho nakhona ke futhi eBhayibhelini yabo zonke izinto zashayisana izinto zabo baba ingoba vele zasingelona yini iqiniso kodwa ngale nkathi thina sesiyigcina ke seyifika la ngakuthina siyalimala ngokwakamoya ngoba siyitshena ukuthi kuyiqiniso sesilahla lokho kwethu kwasemoyeni okusho ukuthi lapho kuzokwenzakalana izukulwane ezizayo sizoba nenkinga yesibongo ngoba manje kuzobonakala ukuthi no uma washade white wedding kodwa futhi manje thina okwethu ngokwasemoyeni yilokwenyongo akusabhalansi ingane siyahlupheka uthola ukuthi namhlanje senginengane ezinye ehlala emgaqweni thola ukuthi ezinye zihlushwe akwenzeki lutho impilo imile ingoba kuphambana emoyeni isibongo ngenxa yani ye-white wedding so i-white wedding isibulale kakhulu ngoba sikule nkinga yokuhlupheka abantu bayahamba hayi unenkinga yesibongo awuphethwe kulesi sibongo i-white wedding isidwaba ngokwethu mase kuthiwa akujulelwe ekhulunywe ngesidwaba uma kuukuthi la eAfrica uyacela usuthatha umakoti yes into ehamba phambili isidwaba baba noma esebuya futhi ubuya ngasi isidwaba nasegcekeni futhi kufanele afake isidwaba uma kuukuthi uhamba wasikhumula isidwaba kusuke sekuyicala abantu abangasekho ngangokuthi namanje kunezalukwazi eyike kwabanye avele athi mntanami ngiyacela ukuthi ungifake isidwaba angingenile emndenini ngenxa ukuthi ngakhumula isidwaba yodwa uma sijula ke ngenkathi bengakafika belungu kwagqoka idwaba namhlanje asayigqoka idwaba ngobani kwafika belungu bathi zubudemoni zingakanani izalukwazi baba ezicindezelekile ngale engakwazi ukuthi sivele ngoba ngisho even abantu abangasekho sasibahlonipha kakhulu thina esibaziso ukuthi bakhona bayaphila umuntu uyasithela bangakanani namhlanje abantu ababathukayo abathi abekho bamademoni yes ngokufundiswa futhi nakhona yiba bacindezeli nakhona futhi besinika izinto engelona iqiniso njoba sengishilo ukuthi babefuna ukuzosithumba befuna ukuzosivalela hayi ukuthi lokho kwabo kuyiqiniso kodwa yijele leli uzothunjwa kodwa bafuna ukubulala kakhulu izizukulwane ngoba bayazi ukuthi vele mesabulala ifamily structure sabulala ukubona lesizwe lesi ukuthi into zabo seyiphambene leso sizwe kuyophambana ngisho emoyeni ukuphambana emoyeni kuyophambana ngisho siphila kanje thola ukuthi isizwe sethu asiphumeleli konke nathi ingoba vele mayikwafa ifamily structure vele lento ifika igaxele kwi-community family structure bese sekuzoba isizwe kuyahambisana ngokwazi ukulokhuza ukuhlukanisa manje kwafa nje kwalimala yona lokwe family structure sekuphelile sekubhedile ngoba kuzoba khona ingane enenkinga yebongo kuzoba khona ingane eflathelwa amathongo avalelekile ngale ngoba kunezinto abazenza emhlabeni makufika belungu bakhumula idwaba bathuka abantu abangasekho bababiza ngamademoni balahla iziphiwo zabo benza lokhu nolukho okusho ukuthi kahle kahle ukucindezeleka kweingane ezikhulayo ukucindezeleka kwesizwe angani yabo so abelungu vele mabenza lezi zinto lezi bebevele bazi bona ukuthi benzani nokuthi yini abazoyiachieve ngelilanga njengoba beqala beachieve manje usibona nje esisesika nje sesazi ukuthi thina yonke into efike nabelungu yayiqiniso iBhayibheli liyiqiniso inkolo yayiqiniso zonke into zabo kwakuNkulunkulu kanti manje yonke liyathi ihamba neRoman Dutch law eyayizosithumba inkolo iyijele sithunjiwe ngayo noma ke sebefika abaprofeti abaningi bebefika bekusho lokuthi no akuyona ilento esicabanga ukuthi iyona nako kuyiqiniso ngisho eBhayibhelini bakhona abaprofeti bebephakama bebasiza abantu bebatshela no yiloko kuyiqiniso eBhayibhelini focusani kuloko kuumthetho
ngoba okwakubalekile kwakuwumthetho njengoba thina singabantu bomthetho sinani isidalwa sika somthethokazi ngoba singabantu bomthetho lana eAfrika thina so iyona into ehamba phambili kakhulu indaba yomthetho ngoba umthetho wethu wasendulo sake sathi ukuthinta sikhuluma ngoma 42 laws of Ma'at isingabantu bomthetho so uma befika bona belungu ukuze ngifuna ukuvezela manje isithombe kumuntu ongilalela ukuthi bebone ukuthi basicindezele kangakanani ngokwakamoya bayafika bathi akusaphilwa ngaphansi komthetho kwafika uJesu wayibulala yonke imithetho yesintu yonke izinto kaNkuluNkulu sesigeziwe thina ngali igazi lakhe kodwa uma ulifunda lona iBhayibheli fike kuphambana uthola ukuthi yena uJesu leBhayibhelini uthi angizele ukuchitha umthetho nabaprofeti ngizogcwalisa asho umayela umthetho yena athi awilutho ngale komthetho gcinani imithetho yami gcinani imiyalo yami kodwa bona bathini akuphilwa ngaphansi komthetho kwafika yena silahle yonke into uma kufanele silahle yonke into usiko lwethu basinika kanjani iwhite wedding ngoba iwhite wedding iwusiko kompilo lamaRoma uma kufanele sikwazi sikulahle uNkulunkulu letha silahlo kwethu sikuthatha kanjani okwabo ngoba nako kuwusiko kompilo wayike singalahli konke ingoba babesigebeka vele hayi siyathokoza mfowethu siyathokoza mfowethu uthi usikhanyisele mfowethu usicacisele nesizwe ngoba isizwe sidukile ngiyazi kodwa uthi njengoba ukhuluma kanje bizothi mayifika kwabanye because I thinking capacity yabantu ihlukene bese lo myalezo uba ngaphezulu kwabo iboke labantu ogcina usubathola sebethuka inhlamba ekutheni abakabi ready ukulizwa leqiniso mawusakhuluma ngendaba ukuthi siboshiwe hayi ngakhuluma indaba ukuthi akekho umuntu ongaboshiwe la eSouth Africa ukuthi indlela zokuthi siboshwe ihlukene kukhona umuntu oboshiwe osejele lo muntu ucontrolwa istate noma isystem ngokuthi fanele azophakelwa fanele azokwenzelwa into ethize ngesikhathi esiwukuthi bese kuphinda futhi kuzoba khona umuntu oboshiwe njengami nawe mfowethu ngaphakathi kweSouth Africa kodwa emqondweni wakho uzitshela ukuthi ufree but uboshiwe eyizwa leyo nto le so ukuboshwa kwakho nje obungaphandle sizama ukuchaza ukuthi uqilazwe engqondweni into ekwafikwa nje nayo kwathatha ozankosi kwavela kwaboshwa ingqondo ukuthi ingqondo yakhe ingakwazi ukucabanga ngendlela yakho ube independent thinker so into efunakalayo ukuthi wena fanele ucatshangelwe isystem njengamanje njengoba ngikhuluma ngendaba ngithathisela kulento yokuboshwa uma uphuma njengamanje sake sahlala nomunye umfowethu sikhuluma ngalezi zinto zama one way out one way in uyavuka ekseni emsebenzini uyabuya emsebenzini ekhaya leyo nto ibizwa ngokuthi wisigqila but kodwa isigqila esingcono esibukeka singcono because sona siyakwazi ukuya le simuve siye le but kodwa uboshiwe why kwenzeka kanjalo because akufunakala ukwazi ukuhlala nomndeni wakho because umbuzo uthi uhlala nini nefamily yakho nikwazi ukudiscussa ngeindaba zala ekhaya so ngamanye amazwi uboshiwe till baze bakudedele ngoba sebebona ukuthi hayi umsoco kade bekudinga kuwena usuphelelwe isikhathi bese bethamba empeshenini sebeyazi ukuthi uzophila maybe 2 to 3 years then bese udlulela kwele ngaphakathi noma udlulela kwelamathonga sibuye size kumntwana ozozalwa osesiswini sikhuluma ngalento yokuboshwa before sidlulele phambili umntwana osesiswini uthi ephuma esiswini isitha suke sesimile nozankosi uthe phuma nje esibhedlele zalo sesimile isitha nozankosi athi ezalwa nje ekhala ethi we bamfaka insimbi ngenkathi bemfaka insimbi babhala ipheshana nje lokuthi hamba lapha iShome Affairs yomenzela certificate masibuya leso certificate sibuya nane ID number so isiboshwa sesystem kusukela lapho ke lo mntwana kuseyena wakho sekumntwana westate umntwana kaHulumeni angifuni uqila kakhulu because lezo zijule kakhulu bengifuna ukubeka nje ukuthi akekho umuntu okhululekile eSouth Africa sonke siboshiwe siselapho ke ngifuna ukuthi ngihlabele imigama ngoba phela sikhuluma ngalento yokuboshwa siyongena kolunye futhi noma siyongena komunye umuqa ukuboshwa ngendaba ukuthi ke njengamanje besaboshiwe benjalo abantu ngakube ukungcwatshwa ngamabhokisi kunamthelela muni baba
wathinta indaba futhi mawukhuluma ngebhokisi. Njengoba thina singabantu bemvelo, uma umbhekisisa kahle umuntu uyinhlanganyisela yemvelo. Laba abavamise ukusho ngaleli ulimi lolwabo bekhulume ngama element aphila kumuntu, bekhulume ngomhlabathi, bekhulume ngomlilo, bekhulume ngomoya, bekhulume ngelento lina ngamanzi. Bese sekuzoba futhi amatshe futhi ayingxenye yethu angwashike mina amatshe bavamise ukusho for mina ngwashiya amatshe. Okusho ukuthi kahle thina siyinhlanganisela yalowo ma element lawo njengoba sikhona lemhlabeni. Yingakho sinegazi eli representa kakhulu amanzi. Ayinidi futhi amanzi kuthina. Ngesikwazi ukuphila ngekho. Sinemelanin erepresentwa i-element yomhlabathi. Imelanin leyo hayi ukuthi thina sihlangana nomhlabathi. Ngiyafisa ukukulungisa futhi lokho ngendoda yomlungu eyabumba abantu. Sihlangana ngomhlabathi thina ngenxa ye-energy ephila kuthina emelanin. Yes, njengoba umuntu mayisuke eyithwele ikuhlangana lama energy lawa ngoba phila kuthina ngaphakathi bese kwakhe kumntwana. Nabantu bokuqala futhi bakheka kanjalo elokhuzeni emanzini kwahlangana lama energy lawo. Okusho ukuthi lama energy aphila thina ngaphakathi. Hayi ukuthi abantu babunjwa indoda engifuna ukulungisa lento omunye uzodideka ngoba abazi ukuthi sihlangana kanjani nomhlabathi. So hayi ukuthi kwakuyindoda eyibumba abantu kodwa bona bathathe umlando wama energies wemimoya ephila kuthina ngaphakathi base bewenza waba physical kwangathi abantu babebunjwa indoda kanti kwakuyimimoya ekukhulunywa ngayo. Yes, so njengoba ke siyinhlanganisela yale mimoya lena okuyiyona yakhanda umhlabathi, okuyiyona eyenza kwaba khona manje, okusho ukuthi nathi siyafana ukuthi siwumhlabathi ngoba vele siphila ngani khona nale element yomhlabathi kuthina. Amathambo ethu ayitshe. Okusho ukuthi masuku ubona itshe lapha phansi ubuka ithambo lakho. Okusho ukuthi uma sihamba emhlabeni thina kufanele siyobuyela back emhlabathini. Sitshalwe, sasithi siyatshalwa ingakho makuthiwa umuntu uyatshalwa. Ngoba uma uzotshala umuntu awukwazi ukumfaka eboxini ngoba ngeke izimile lo yonto uma uzoyifaka eboxini. Umuntu kufanele adliwe umhlabathi ngoba umhlabathi uyafana ukuthi umaka uthina. Yes. Kufanele amathambo akho okuwamatshe ahlale emhlabathini njengoba sengishilo ngathi uma sikhuluma ngamatshe iwona ayithambo lomuntu. Okusho ukuthi ithambo lomuntu lisuselwe etsheni. Amatshe ke nomhlabathi kuyahambisana. Nomuntu mayesehambile futhi kufanele kube khona ahlale nje ewuyena amatshe abuyele emhlabathini nomhlabathi uvithike elokhuzeni bese seyamila ngoba kuthi umuntu uyatshalwa. Bebekwazi abelungu lokuthi kubaleka kangakanani kuthina. Base besikhandela ibhokisi. Ibhokisi ke liyahlukanisa nemvelo okuma wethu imvelo. Bona bakhlukanisa nemvelo ngoba ubolele ebhokisini. Ubole uzuphele ebhokisini. Uyothi livithike ibhokisi ukufika phansi emhlabathini awunalutho vele. Okusho ukuthi lento adisho umfundisi ethi uthuli umhlabathi emhlabathini okusho ukuthi ubeqamba amasposiso ngoba uphelele ebhokisini uthumbekile ke lapho. So kahle ibhokisi liyijele la kuthunjwe khona abantu bakithi. Akufanele ngabe salisebenzisa ngokweqiniso nakhona futhi kusawukuthunjwa sithunjwe ngebhokisi ngoba sengishilo ukuthi thina singabantu bemvelo kufanele sibuyele back kwimvelo futhi. Yes, lokho ube nomphumela omubi kuthina ngoba yikho okwenza ukuthi abantu bangabuyi. Yikho okwenza ukuthi abantu bahlupheke manje basabathebenza hayi senzele imisebenzi asiboni umuntu uvela abantu bathumbekile bathunjwe yibhokisi abekho kwimvelo. So abantu abasaconnect kwimvelo abantu abaningi manje ngobani bafakwe emabhokisini kanti umuntu bengafakwe ebhokisini ngoba okhokho bethu bebazi lento yethu nemvelo ukuthi ibaluleke kangakanani nomhlabathi uyini kuthina ithambo lethu liyini kuthina bebezazi lezi zinto ingakho umuntu bengafakwe ebhokisini. So nebhokisi liyingxenye yokucolonizwa futhi empeleni zonke izinto abafike nazo baba bebezosicolonize noma ngabe yini basuke ine agenda abasuke bezoyenza bona basuke bazi ukuthi bazokwenzani. Lento yokubhema ugwayi wamakhala nokuphuza kwenziwa yini? Angibonge baba. Ufuna ngiphuwe ngijawe ngishawe mangiphuma manje. Wayithi indaba. Kodwa ngoba manje
fanele sikhulume iqiniso ngoba kukhona baba thola ukuthi umuntu uyaphuza uphuzo oludakayo kwenye inkathi uyabhema uthi angisafuni ukuyenza lento kodwa iyenzeka angazi ukuthi ngenza kanjani ukuze ngiye ayiyeke akasayifuni so sizela abantu abanjalo ke bayi understand ukuthi yini isukaphi ezinye zezinto baba ezizenzayo thina ayiqali ngathi kodwa zibuya kuthina exactly njengoba uthola ukuthi umuntu uyaphuza kakhulu kuze kweqe hayi ngoba kuyena ophuza kunomuntu wakubo okuyena owayesebenzisa lo mkhakha lo or lo luphuzo oludakayo uma esefuna ukubuya njengoba phela sonke igazi lethu leli lithwele izizukulwane reincarnation khona amakhetha aphila la egazini lethu ngoba iDNA iphethe yonke into sonke izizukulwane so umuntu nomuntu uphakama ngalento ayithanda ubona lapho umuntu uthola ukuthi kusegcile ophuzweni oludakayo akafuni ukuyeka akuyekeki ingoba akuyena vele ileli khetla leli eliphila kuyena egazini lakhe into ezomsiza ke lapho ukuthi aqale ancenge leli khetla eliphila kuyena ngaphakathi uncengwe lona aqala ukuthi nohlambuluka manje enza kanjena njengoba kuyakube khona ngisho umuntu othakathayo umuntu othakathayo akupheli ukuthakatha ugcine sekuba nohlaka lalowo muzi loyo ukuthiwa kungena ingane akupheli ukuthakatha kulowo muzi kwenziwa yini ukubuya kwezinto bayoze benza inhlambuluko oqala yalomuntu oqala obekade ethakatha kwenza indaba yakho kuvalwe leso sikhwama leso sokuthakatha lesesimi kurintswe na kanjalo ke nasophuzweni elidakayo nase ezintweni ezithinta ogwayi kwenziwa izinto ezikanye ziyahlanjululwa lezi zinto lezi ukuze bezokwazi ukuthi bekhululeke laba abaphilayo ngoba masikhuluma iqiniso besikade zingekho eziningi zazo bezingekho noma ngabe mhlambe bangasho abanye ukuthi hayi kukhona kukhona kodwa hayi lokho sekukhona manje namhlanje usiyakubona abantu abaningi uthola ukuthi sebenza idakamizo ehlukahlukene ezizukulwaneni ezizayo bazobe bembathe lezi izizukulwane ezizayo okusho ukuthi ukuhlupheka nosizi izokwanda ezweni sethu angani uyabo so kahle noma kwakukhona okuncane kodwa kugcine sekuqhubekela sekuba worse namanje kusaqhubekela futhi kuba wese so lento kusuke kuyinto esuka ingaqali ngathi yinto esuka ibuya eyake yaba khona denye isibuya lento ifana nani ifana nesifo emzini yabantu eminye uyakuthola ukuthi hayi sekunesifo sakhona la yinyawo komunye kufuthi uthola ukuthi yikhanda baze basho ukuthi elala ekhaya baba asikho isifo sakombuso omuthi asikaze sakhona kodwa kusuke kuumuntu owahamba emhlabeni enesifo lesi yangasetshenzwa indaba yakhe umuntu ohambe nesifo uyalashwa kulashwe ubiyena umzimba ukuthi njengoba esihambile siyacela ukuthi isifo uhambe naso ngisho even nalabo abakhishwa ama inside bonke bayacelelwa futhi siyacela ukuthi niphile nilapheke yebo laba abahlinzwayo ngoba phela siyahlinzwa icubu zakhe ayiphelele naye akaphili izinto ade zimphethe zingabuyi ngoba maningakwenzanga lokho into ezokwenza iyodwa leyifeni zizolokhu ibuya lezifo uma siphakama lisalikwazi kulomzimba uzophakama ngesifo sakhe thola ukuthi ke sekunesifo salowo muntu usekuukhondolo lapha so zonke lezi zinto ziyahlanjululwa ziyalungiswa izifo uphuzo oludakwa konke kuyalungiswa kuyahlanjululwa so into ke efike yashaya ke thina sizohlambulula kanjani ngoba lezi zinto zidinga imbuzi zidinga lezi zinto ekuthiwa singazenzi bathi abelungu zidimoni akanye yabo ukuthi bebesibopha kanjani ngokwakamoya so kahle kahle isizwe sethu siboshwe ngokwakamoya fanele siqale sibuyise lezi zinto zakamoya qala okwethu kwakade kumkanjani ukuze sizokwazi ukuthi sikhululeke ngoba ngisho naloko okuhlukaniswa futhi ngokuthi singazwani sibe isizwe esidivided kube khona abanye ngizwe bekhuluma ngoma clever blacks yonke leyo nto yes nakhona kusawukhondolo olulodwa ngoba mulandela umlando wasendulo ngale nkathi kukulwa izimpi ukuthi benzana abelungu ufuka ukubambe lokuthi basisakathe emoyeni yebo basisakathe emoyeni labantu isiwumkhakha lento le so ukuze isizwe sokwazi ukuthi siphumelele kufanele ukuthi sihlele kecelela utethelelo labantu laba abathenga isizwe endulo khanjwe intaba yebo kucelele bona intethelelo laba abadayisi ngoba uma bengacela intethelelo sizolokhu silwa sodwa ngoba kuphakama bona anganabelungu bahlakaniphile bazazi into zakamoya basibophe emoyeni labantu laba enibambe kakhulu emoyeni basibophe emoyeni labantu laba basifunda kakhulu emoyeni yebo bayazi yonke into ngathi so manje thina
balwa nathi ngokwakamoya labantu ababuyayo abahamba bekuliso simo so isizwe sethu ngasibona silokhu sigida ndawonye kuthi umuntu onsundu engabulwa nesitha ande nomunye umuntu wakubo yini isemoyeni lento isuke ukuthi ngenye indlela abelungu bayilwe emoyeni thina silwa silenyameni thina that is why singeke siwini yebo bese beyasifundisa futhi ukuthi lokho kwasemoyeni akukho ungakholelwa kona anganje yabo sebekubophile siyathokoza kakhulu Fokaduma siyathokoza uyibambe kahle mawuyibambe ngokuthi impi enkulu la esibhekene nayo impi yasemoyeni so abantu ke fanele bafunde ukuthi lempa bayilwa physical ngeke baze bayiwina idinga abantu abahamba intaba idinga abantu abahamba amanzi idinga abantu abazokwazi ukulinda abafaste bakwazi ukuyipopola emoyeni because uma bengakwenzanga lokho hayi njengoba uchaza nje ukhondolo lisazolo kweliqhubeka sibathethela kanjani labantu amacala laba sebesothula into omhlaba especially ke wathinta indaba yokuthi abanye bakhunyuliswa idwaba abanye bakhunyuliswa amabheshu kuningi nje singakubala yabo abanye bagundiswa inwele saqokiswa icathulo sahlukaniswa nomhlane kaNkuluNkulu okungumhlaba so sibathethela kanjani ke laba sebengale amacala ukuthi bakwazi phela ukuthi bakhululeke nabo baba asibonge umbuzo ojulile lona leyo ukuthi sibathethela kanjani amacala into nento esiyenzayo kufanele sihambise bona phambili kunabantu ngizoyithinta inhlaka zonke ngoba ngizoqala ngiye ngokwasephakameni njengoba ke kuphakama abantu abangasekho hamba uyonginikelela eNazaretha nginenkinga ukuthi nokuthi yes nakhona futhi kusayezinye zeindlela esingakwazi ukuthi sisizakale ngoba phela isizwe nesizwe umdala uma esebonile ukuthi sesiphambukile uyakathi umprofeti okuyena ozokwazi ukuyolungisa izinto manje ngishilo ke eqaleni ngathi benze ukuthi abaprofeti bethu singabazi singafundiswa lutho ngabo bese sifundiswa lokokwabo kuthiwe kuyisiqalo kuyisiphetho bebazi ukuthi thina okwethu kumkanje so nathi sibe naleyo nkinga ukuthi lokho okwethu ofike ngabe kuyasiza asakwazi ukuthi sikubone ngoba siphathiswe lokhuyana kanti manje umdala uyake enze indlela abone ukuthi napha abantu abami sebelahlile manje na umthetho wabo naku sebehambe kanje akhe ihambe kuyabaprofeti abazobafundisa bakwazi ukuthi babasize so ingakho kuyakuthola abantu bangasekho hamba yonginikelela ekuphakameni ingoba vele kwakade kuumprofeti wethu weqiniso owayethunyelwe kuthina ukuzosiza so ukunikela kuyasiza kakhulu ingakho nabantu abakhishwe emabhokisini uyakwazi ukuyobanikelela eNazaretha nabantu ababe bekhumula idwaba uyakwazi ukwenza ngidlule ngiye kokunye ngoba ngithe ngizosinta inhlaka eziningi nasemanzini futhi abantu abahamba amanzi uyakwazi ekuthenini uthathe amatsha u7 uthandaze ngayizolo ukhulume nawo ubacelele nje intethelelo kwimvelo sikhuluma ngetsheke manje okuyini okuyithambo lethu elisisekelo sethu ngoba sonke sipaswa amatshe khulume nawo emsamo amatshe awu7 ufast kodwa kuyalindwa ke ulinde uma usuvuka ekseni uyawathatha lamatsha u7 usuyahamba uyofika uyawabeka lapha emfuleni usuyakhuluma ucelela intethelelo abantu bakini abona bethwebula imvelo abahamba befakwe emabhokisini abenze yonke ubacelela kwinature ngoba baboshwe yini inature so sinawo bonke okhiye baba imvelo iyasiza sinabaprofete yonke into sinawo kodwa ukuthi asifundiswa lutho ngakho ngoba sabanjiswa lokwase Europe okwakuthiwa ikono kwisiqalo kuyisiphetho kodwa kuyikono ozosibulala so zikhona nje indlela yilezo nezinye olwandle nakhona uyakasha umfowethu lana nabanye bayeke besho ukunikelwa kanjani olwandle ziningi nje indlela ezikhona baba ezithinta imvelo uke wathinta ukuyothandaza intabeni enye yendlela futhi ngoba intaba la kuthini represent umdali ngokwase Africa exactly intaba ijule kakhulu intaba ngenilanga soyichaza udaba lentaba sikhulume nje ngentaba ukuthi intaba iyini la kuthini Africa ngoba iyisidalo ifana ukuthi umuzo ongcwele intaba yebo kuyahanjwa kiwe intabeni kuke kucelwe labantu abahamba bonile esizweni ngoba if singakwenzi lokho sibhizi kaloko esanikezwe abelungu umlungu wengeyaza nginika into ezokuthumba uphinde usebenzise yona ibe yithulu izoqaqa into yosiqaqa ukuthi sikhumbule abaprofeti bethu sikhumbule imvelo ukuthi yini silikhumbule ilanga okhokho bethu babebuka kakhulu ilanga njengomvili kuqala ingakho nenkanyezi inyanga ibibukwa nje ngoma nobaba bona basifundisa ukuthi kunobaba kuphela bamfihla umama kungani
babelahla ibalance yomhlaba. Ngiyafisa ukuthi lidlule nje sithi ukukhuluma ngale kakhulu ngoba ijulile. Umuntu kukhona owesilisa, kukhona owesifazane. Nasemoyeni futhi imoya ihlukene kabili baba. Kukhona umoya omele umoya wesilisa nowesifazane. Ngokwethu kwase-Afrika ilanga ilona lalimele umoya wesilisa. Umuntu wesifazane ubemelwe amanzi. Yingakho meyithwele ke iqale yonke into kuba amanzi, kube khona amanzi. Ingane iqale emanzini. Okusho ukuthi amanzi la kuthina amele umuntu wesifazane. Yingakho ke kukhulunywe ngomama unomkhubulwane, ke kukhulunywe ngenyanga ngoba khumbule ukuthi unozala wenyanga isibhakabhaka. Esesikhulume ngaso kakhulu sathi amanzi lawo. So amanzi ayinto enkulu la eAfrika kuthina njengoba sengishilo ngathi uNkulunkulu we representwa imvelo. Kwakufike kuba amanzi bese sekuzoba yilanga, kuba umoya. Ingakho kubalekile uye entabeni uyothandaza lapho ushawa umoya. Ingakho kubalekile ukuthi ukuxhumane nje nemvelo. So konke lokho kwethu kuhamba nga2 uma nobaba. Bekufihlileke lokho abelungu ngoba bebenzela khona ukuthi singakhonix ngoba sibambelele kuloko kwabo sikulahle lokho kwethu. Yes sina sazo ukuthi nje hayi khona ubaba kuphela sinomama nobaba. Hayi mfoka Duma siyakuzwa mfethu. Siyakuzwa and ngiyakuzwa uyashisa. Zonke lezi zinto mawuyikhuluma ngiyakubona ukuthi hayi kuvuka ngisho imoya okhomba ukuthi kukhona abantu abaphakamayo la kuwena. Cha mfowethu ngifuna sibuyele kule ya map. Awuthi kusinabela ke ngale ndaba ye map. Lokade ukhuluma ngayo ukuthi amazwe asentshonalanga ale kude but iAfrica ingapha. So ithini indaba yale Egypt ngoba ngizwile ukuthi wayithinta wayishiya. Siyabonga baba, siyabonga. Uma sikhuluma ngeEgypt lo mlando ubaleke kakhulu ukuthi siwazi ngoba omunye wemlando abasibambe ngawo. Angani uma abelungu becolonize beke benze lento ye regime change. Qala phansi kahle izwe ngendlela yabo ukuze lizobuswa ngendlela yabo. Likhiphe abantu bomdaba abakhona njenge-America phela kwakade kuphila ama Red Indians. Bathe mabefika behlasela then base kungena lama Europeans akhona manje lawo. Kodwa bekade kuyizwe lama Red Indians. Namhlanje sesazi ukuthi iAmerica izwe lalabelungu abakhona kodwa kwakuphela ama Red Indians. Benza njalo ke. Nalapha futhi kuleli izwe libizwa ngokuthiwa iEgypt nakwaIsrael namhlanje. Kwangelona izwe elalihlangana nabelungu leliya. Kodwa leliyalizwe leliyana kwakade kuyizwe ngizoqala lapha kule ndawo esibizwa ngokuthiwa kwaIsrael manje ngoba umlando ubhekiswe phansi wonke. Kwakade kuphila abantu ababizwa ngokuthiwa amaSemite. Kuwabantu abafana labo njengabantu laba namhlanje laba ekuthiwa laba base-Ethiopia kakhulu. Thola ukuthi abantu bakoSomalia. Abantu labo abafana nathi kodwa inwele zabo zinamaKelts. Ama-Ethiopian. Yes, kwakade kuphila abantu abanjalo. Angisho ukuthi iwona kodwa abantu ababenjalo. Abanye uthola ukuthi mhlambe bayakhanya, uthola ukuthi abanye bantsundu. Kwakuyizwe labantu abanjalo bomdabu. Hayi abelungu. Bese sekuzoba nalabantu asebekhonjwa ngoba ngisho ama-Arab bengaphili lapha yana kwaIsrael. Ama-Arab aqhamuke eSouth Arabia. Kwi-map uma ubhekisisa kahle ngicabanga ukuthi bazoyibona iSouth Arabia ukuthi ikephi iArabia le yama-Arab. Abengaqhamuki nawo akulona izwe labo iEgypt noIsrael. Kodwa sochaza kumlando ukuthi afike kanjani wona. So neGibhithe ke futhi iGibhithe ke bekade kuabantu abamnyama nje. Khona eGibhithe bekuwabantu abantsundu nje ababephila inkosi yokugcina mangaphosisi bekungoni or Khufu ukuthi anginalo ulwazi kahle. Uma kuhlezi ikhulunywa ngoFaro la eBhayibhelini, uFaro akulona igama lomuntu kwakuyinkosi. Igama la elichaza ukuthi inkosi uFaro. Yes uFaro. Yes kwakuyinkosi. Kwakade kwabusa amakhosi amnyama lapha yana eKemet antsundu. Kwahamba kuhlala abantu abantsundu futhi. Yes imlando yebonke iningi ifini nakuthina iyakikhonjwe kakhulu lapha. Yes ngoba phela bengekho amabhoda. Umuntu bekwazi uyigibelela la ayiyele lapha yana eEgypt eKemet bese seyabuya. Bekusetshenziswa kakhulu imkhumbi. So bengekho amabhoda yingakho nabantu abaningi uma uzwa kuthiwa bebebalekela kulamazwe angale muzwa wonke uSoshangana wagcina efike eMozambique. So abanye abantu ke mabehamba ngizama ukuveza nje umqondo ukuthi iyona ndlela yokuya ngale yokuhamba abantu mabehamba. Yes so bakhona abantu abasuka ngala eSouthern Africa then base beya ngalena kuleli izwe libizwa ngokuthiwa ise-Egypt njengoba sake sawusho umlando ukuthi yonke into yaqala ngale eSouthern Africa. Yes la Egypt le khonjwa lapha
laphayana yakhiwa abantu ababeqhamuka la eSouthern Africa ngaphansi komfulina river banyuka le civilization yayisikhanda yini yayisikhanda le civilization lana elapha eEgypt kwakubantu abamnyama lapho ababephila ade bephila lapho so ngale nkathi amaRoma ezocolonizer entshontsha imlando yabantu abamnyama afika aqala lapha kwaIsrael ababulala bonke abantu ade bephila lapho yabathatha ayobenza igqili bangenela eEgypt bababulala abantu abamnyama babenza igqili umuzi umlando weBhayibheli ukuhlezi kuthiwa kunabantu ababegqilaziwe uIsrael kwakuabantu abamnyama ba umlungu akamgqilazi omunye umlungu ibale lagqilaza emlandweni kwakuyibale ensundu ingakho iTestament elidala lingasashawa ndiva kuthiwa hayi incwadi endala sekuyincwadi entsha le kufanele ukuthi igxilwe kuyona because bayazi ukuthi kunomlando wakwantu lapha yebo baba ingoba phela bayazi vele lo mlando umesha abantu abamnyama basike sathi ukuveza eqaleni yakhumbula bayazi ukuthi lolu siko impilo limesha abantu abansundu uma ngase abantu befocus kulona bazobona ukuthi ayingeke yini lana kumeshe abantu abansundu ingoba vele yonke lemlando ekukhulunywa ngayo kwakuyimlando yabantu abansundu iEgypt kwakade kuyizwe abantu abansundu kodwa kwafika abelugu bezocolonize bababulala babaleka abantu abansundu babalekela ngala koEthiopia nakwaIsrael futhi babaleka abantu bebalekela ngale balidlizwe baliwina kwayilapho kwajika kwaphatha amakhosi amhlophe eEgypt abantu abansundu benziwe igqila ngaphakathi bathunjwa hayo ukuthi abantu abansundu bakade bengekho eEgypt ngoba sekukhona belungu kwakade kuyizwe labo kodwa bacolonizwa izizwe ezimhlophe then kwase bebuswa ofara abamhlophe so lento ukuthi kube khona ofara abamhlophe iyenzeke lethi colonizwa abantu abansundu la ngaphakathi eEgypt ya so benza njalo ke lesizwe lesi sayisithi masifika nje umlando weni bese siyawucima suntshontshe suqale phansi kabusha njengoba sengishilo ngathi nencwadi even iBhayibheli incwadi eziningi zisuselwa ezincwadini zaseEgypt ezazingakhonzwa futhi ezazichaza umlando oHeru khulunywa ngelanga khulunywa ngezinto eziningi ayintshontsha amaRoma ayokhandida izitori eziningi eseBhayibhelini zikhandwe izitori zaseEgypt ezihlanazelwe nakhona bathatha ngisho izitori engezona ezokukhonza yes bahamba bayoyitwista lapha eEurope baphendukezela yonke into bantshontsha baze bantshontsha ngisho usiko impilo lwethu njengoba seshilo ukuthi usiko lapha kwiTorah iTestament abantu abamnyama laba balapha balintshontsha bahamba bawulifaka eBhayibhelini baxova bamix izinto umehluko ukuthi bona benza nje bebeliweaponizer bebeyintshontsha into bese beyayiweaponize bayenza ukuthi yes bayiguqule ukuthi kulimaza ye bashintshe ngisho amagama ama tribes maningi ama tribes esiwaziyo thina ala eBhayibhelini alapha atwist amagama njengalabo ekuthiwa umbuso wakwaKhushi ama-Ethiopians lawo yes bese sekuzobe ilabo ekuthiwa eBhayibhelini abakwa Ephraim ama-Afrimo lawo bese sekuzobe ilabo abatholakala ngithi koGhana kuthiwa la eBhayibhelini kuthiwa abakaGilead amagala awatholakala koGhana ama-tribes amaningi le eBhayibhelini bawasista nje kancane amagama kancane amagama ngoba noJuda ithina labo ya yonke into lapha eBhayibhelini into yethu eyantshontsha yatwista empeleni abelungu abanalutho bantshontsha into zethu bayiweaponize cha manje mfowethu uselapho nje mawukhuluma ngezinto zaseAfrika you know even music usuka la eAfrika umusic wethu ke njengoba ubona lento ekuthiwa iCongo drum khona lento ekuthiwa iCongo drum papa bese kuzoba khona isigubhu lesishawa amaziyoni yabona izinto ekade zenzeke eAfrika because thina masidumisa noma mhlambe senza lento yokuconnecta nemvelo uyabona bekushawa lezi zinto zamagemfe kushawa igubhu kwenziwa yonke into kodwa lezo zinto ishintshiwe namhlanje njengoba uchaza zacolonize zabuya seziwumusic sesine drum leli lishawayo yabo sesine iginci but zonke lezi zinto zikhophwe kulezi zinto lezi ezazakhiwa kukhona idolotolo kukhona kuthiwa yini lento umakhweyana hayi kunjalo baba bathathe yonke into yethu ngoba ngisho kulapha namhlanje sazi ukuthi amafilosofi amaGreek amaRome hayibo abantu bokuqala balapha kwakumuntu onsundu babeyiphupha imithi beyenze odokotela bokuqala yithina emhlabeni umlungu engakazi lutho ngokulapha yes kodwa wayithatha lento wayiphendukezela wenza sengathi uyena osewumelaphi osewudokotela kodwa wayikopela kuthina wathatha into zethu namanje basathatha imithi yethu bahambe bawuyifaka emabhodleleni babuye sebethi asithande yona siyeke lokho kwethu esikugxobayo kodwa kusayinto eyodwa kungcolile lo hayi siyathokoza mne wethu sesiya ngasemaphethelweni nganza kwethu sibonga kakhulu
sinomfoka Duma lapha before ngimdedele ngoba sesovala ngizomnikeza nje only 3 minutes akathi ukusicacisela ngeke ngathinta le sound mfoka Duma ukuthi ibaluleke kangakanani lento yokconnecta nemvelo ngesound yethu not isound yabezizwe asikhuluma ngesound yethu sikhuluma ngazo lezi zinto imqangala imfijoli thiwa yini lento iflute lokwakhiwa ngoqalo zonke lezo zinto abanye bayenze nalezi zinto zoma meditation abanye basebenzisa wona lawo ma sound ukuconnecta nemvelo mhlambe ikuphi nje umphako ongasinika wona before sivale mfowethu mayelana ne sound so akusibekele including ukukhanya nomsindo zonke lezi zinto mhlambe just only 5 minutes bese sivala mfethu sithole nethuba lokuvala ngiyabonga baba kakhulu wayithinta indaba mawukhuluma ngendaba yi sound ukhuluma ngokuthi Africa thina sasikade shaya igubhu isigubhu komushaya siya vibrate kunento engeke ngisho njalo banganginaka abantu abaningi ukuthi umuzi nomuzi kubalekile ukuthi ube nesigubhu ukushaya isigubhu kuthina kukudumisa umdali yes uma sishaya isigubhu nokwenza lemisindo yethu le yemvelo ukufutha izinto zethu zemvelo ukushaya igubhu ngoba ku representa isidalwa kuthina esibizwa ngokuthiwa ulizwi livela kakhulu la eBhayibhelini kuthiwa ulizwi kodwa bacashisile ngoba kunomlando ojulile bathi bona ulizwi leBhayibhelini okwakuyisound le vibration la kuthina ulizwi makuthiwa nje samba phezulu lo moya ke uyimfi ubizwa ngemfihlakalo ngoba umoya ungakhulunywa lutho ngawo ubizwa ngokuthiwa uyimfihlakalo kodwa kubalekile ukuthi suveze ngoba suke singawugaguli kodwa siveza umlando yes awunali igama kodwa ubizwa ngokuthiwa imfihlakalo iwona moya wokuqala ke lo moya urepresentwa i-vibration uphinde uzorepresentwa yini uzorepresentwa umlilo uphinde uzorepresentwa yini makuduma izulu ubani yingakho nali igama elithiwa ubani yabo ubani lo ngoba li representa lesi sidalwa sokuqala yes esibizwa ngokuthiwa ulizwi si representa i-vibration umlilo bengicacisa lokho umlilo ngoba abanye bazokubuza ukuthi ukwazi ngani lokho ngoba khulunywa ngale yamfihlo cha kanganje okhokho bethu kwakuyingcitha buchopho babebona ubani bese bebize bethi ubani okusho ukuthi kurepresentani umfihlakalo ngoba kanali igama sazilutho nga ubani kodwa sibona umlilo okusho ukuthi we representwa umlilo iwona moya uqala loyo iwona moya wakhanda isibhakabhaka njengoba ke ikhulunywe ngonomphethokazi isibhakabhaka leso wakhanda inyanga okusho ukuthi kahle kahle umsindo kuthina ufana nokuthi uNkulunkulu masikhuluma ngomsindo ukushaya isigubhu ukushaya umsindo esasishaya ingakho nokhokho bethu mabekhuza iphepho bebeshaya zona igubhu yonke into yethina siyenza ngesigubhu ngoba ukudumisa kwethu kubiza lesa sidalwa sokuqala okuyisona esenza kwaba khona isibhakabhaka okuyisona esenza kwaba khona yonke into emhlabeni okumenzi wakho konke kodwa nakhona futhi ephathise bani ephathise isibhakabhaka ngoba fanele sikuveze lokuthi yonke into yaphathiswa isibhakabhaka yaphathiswa nenyanga njengoba ke ikhulunywe ngomama nomphethokazi yes uyena owaphatha yonke into kahle kahle lokho kwethu baba kufana njenge family structure ukubone ukuthi umhlaba or umuzi awubizi indlu yakakhokho ngeke uzusho ukuthi indlu kakhokho indlu kamkhulu kuthiwa indlu kagogo bese sekuthiwa indlu kabani indlu kakhulu kodwa kukhulunywa ngendlu kabani kakhokho nomkhulu nomhlaba kunjalo ngokweqiniso thina iAfrika iMotherland ngoba yaphathiswa isibhakabhaka okumuntu wesifazane njengoba nakuthina ngokwethu isukaphi leyo nto isuka lapha emvelweni ukuthi thina indlu siyibiza ngomuntu wesifazane nomhlaba futhi iblueprint yawo wonke uphathiswa umuntu wesifazane so iAfrika iMotherland hayi fatherland ngoba iyaphathiswa umuntu wesifazane yes lo moya ke umenzi wakho konke urepresentwa isound uphinde uzorepresentwa umlilo iwona owenza kwaba khona isibhakabhaka isibhakabhaka sithi unomphethokazi inyanga sithi usonzwabi onomkhubulwana amanzi lawo ulayino hodwa omama unomholi yes izidalwa ezaphathiswa iblueprint yomhlaba omama ugaye kwehle kuzokuyofika elangeni yebo nje ihamba kanjalo okwethu yes so bengifuna ukukhuluma kakhulu futhi nakuloku kwesigubhu ukuthi ke sibaleka ngana so isigubhu sixhumanisana nomkhathi umsindo wethu thina eAfrika ilokho kwemvelo konke okwemvelo ukushaya igubhu xhumana nomkhathi ngoba okwethu kujulile akukoni lokho abasinikeza kona eEurope buka yonke lento bayibulela okusho ukuthi thina sakwazi ukuxhumana nezidalwa nomkhathi ngoba sashaya isigubhu hayi mfowethu elakhe lokuvala mfowethu sesiphuma nje
cha elami lokuvala ngiyabonga kakhulu ukukhuluma nebe sikukhuluma sikuveza siyafisa ukuthi abantu bakithi beyiqonde izinto zakithi ukuthi zihamba kanjani sibuyeleni kwimvelo njengoba okhokho bethu bebekade bebuka kakhulu imvelo njengomdali sibuyeleni imfundisweni zabaprofeti bethu sibazo ukuthi iziphi imfundiso ade beyifundisa bawobani futhi makukhulunywa ngomprofeti uEnoch uba umprofeti uEnoch fasilazi iqiniso ngaye ngoba phela kwakumuntu omnyama wengeyena umlungu kwehle njalo kambe kuze kufike kobaba omkhulu umqali wendlela abaprofeti abade bethunyiwe ukuzoqoqanya isizwe ngenilanga songena sikhulume ngezithunywa zihlukene kanjani ngoba kukhona izithunywa zezwe ezeyigodi nginazo nemoya yakhona eminingi imoya eyakibe khona so asibuyeleni ezintweni zethu sixhumane nemvelo sixhumane nomdali ngendlela yakwantu lokho esinikeze kona kwase Europe ukuze isoya phambili asikiyekeni or asizameni ukuthi sinciphisa ngoba kulula ukukiyeka vele besazi ukuthi ikonto kusifaka ezulwini kodwa imvelo yethu ifuna lokho kwethu kumkhathi awu siyabonga mfowethu mhlambe la uthola la khona einkundleni zokuxhumana ngiyatholakala lapha yana ku YouTube uvuka Africa TV ila khona sikhuluma khona imfihlo eziningi siveza khona imfihlo eziningi kwi channel yami nalapha yana ku TikTok futhi uvuka Africa TV nakhona futhi siyake siveze kodwa ke ku TikTok ke hayi siyake sibanjwe lapha siposta lokho kuncane bese siyoyiqedela indaba ngalena ku YouTube ngiyayingithanda kakhulu ngathi bangalike besubscribe ukuze bezokwazi ukuthola ama video amade ngoba lapha yana suke senzela nje ku TikTok okuncane uvutho indaba lengale ku YouTube yes ngamanye amazwi nganza kwethu ngiyafisa ukuthi abantu abazoficwa yilo myalezo bawugcine lo myalezo enganza kwethu ukuze kwazi ukuthi bonke abantu abalandelayo bakwazi ukuthola so siyesihlaleke nanodumo lwelanga abantu abaningi baye bangibuzeke ko TikTok bangibuze ko YouTube udumo lwelanga nganza kwethu emhlabeni masiphila kunezinto ezibuye zisenza ukuthi singakwazi ukuhlangana udumo lwelanga usempumalanga uyasebenza inganza kwethu because njoba senza iPodcast ngale kwePodcast kunezinye izinto ezidinga impilo so uyasebenza empumalanga ingakho siye senza ama video online inganza kwethu so uyothi mesebuyileke sela iKZN noma ivakashile kukhona into azoyenza bese sithola lelo thuba senza iPodcast inganza kwethu siyafisa ukuthi ke nisivakashele lapha epagini lika TikTok mabhodla ke sifune sithole lapho ke nje bese chaza umfokaduma siya summarize nje siposta nje izinto ezimbalwa ngenxa yama restrictions bayazi ke abantu abaningi ukuthi ke uTikTok ugudi kakhulu ukuthi masikhuluma izinto ezinjengamaqiniso usheshe uyovala into eziningi sithola ku YouTube nganza kwethu la nizofica khona ama video ephelele ungahamba kuyosesha lapha nepagini ka YouTube ufika uthi ufika useshe uthi I know my story ku TikTok uzofika uthi ake sifune sithole sine page ke esilivule ku Facebook nakhona ipage elithi ake sifune sithole nakhona uzoyifica into enjengana lezi nama video kodwa ke lapha ku Facebook kakhulu sikhuluma kakhulu ngalento ukuthi lento ka ake sifune sithole isiyinhlangano yakwantu registered so mawuzosebenzisa leli gama sesingakubopha nokukubopha because sekuyinhlangano yakwantu ezintweni esisuke sikhuluma lapha leyo nhlangano ibuyisela abantu enhlabathini ezinjoba sihlale sikhuluma njalo ukuthi ukudla sikudlaya kukho good amanzi siwaphuza awekho good so lokho ke kusithathe kwasibeke ekutheni nganza kwethu asiqale phansi manje si exercise lezi zinto njobe echaza umfokaduma ukuthi asibuyeleni kwimvelo asibuyeleni kulezi zinto ebezikade zenziwa okhokho bethu so laka ake sifune sitholeke sidila nalezo zinto enganza kwethu ekutheni asiqhubeke nalezi inhlelo enganza kwethu zokuthi sibuyele empandeni sifundisana lezo zinto ke lapha ake sifune sithole mawufika ke khona ke nganza kwethu kujoinwa ngemembership uthatha imembership nje mawungena nje ku WhatsApp uzosibingelela ufuna ukungena lapha na ake sifune sithole kungena ngemembership so sicela nje ukuthi sibalule naloko because abantu abaningi bazi ukuthi makujoin ema groupini uyojoin igroup yes ungangena egroupini but igroup yala ekhaya inama members are registered ane membership a legit mawufisa ukuthi ube ingcenye yalolu hlelo laka ake sifune sithole sukhathela ukudla
okune-chemical, usukhathele ukuphuza amanzi ane-chemical, usufuna wena ukubuyela empandeni. So indlela yokubuyela empandeni-ke mfowethu ngihleze ngisho ngithi ayikho enye ngaphandle ukuthi sibuyele emhlabeni siyolima. Ilento esiyenzayo-ke ake sifune siyithole siseyinhlelweni zokuthi siyotshala ingane zakwethu. Isikhathi sokukhuluma siphelile, isikhathi sokuthi manje senze ingane zakwethu ukuze sikwazi ukuthola ama-result right. Sibhizi kakhulu la sifune siyithole ingane zakwethu sikwi-process ebheke lapho. So angifuni ukwanda kakhulu. Mina-ke ngumthokozisi Mbonambi, mawusukuzwa sithi Mabhodla sikhuluma ngokhokho sesehla ngobonda nomfokaduma sithi kini okumhlophe kodwa sophinde futhi sihlangane kolunye usuku camakho. Inamba ke yami ke yocingo ngane zakwethu engitholakala kuyona ithi 0848015007. Siyacela ke abantu mabe bezosithinta ingane zakwethu bangasfoneli ba WhatsApp. And ma WhatsApp ungangeni uthi hi, ungene uhlale phezulu kodaba ukuze sikwazi ukuthi sisheshe sikusize, because ma uzothi hi sizokuyeka because usenesikhathi sokudlala sokuzobingelela ngo hi. Sicela ke nje ngane zakwethu ma uzoyithatha le number usWhatsApp, because isikhathi seyingcingo ingane zakwethu esayivala leyo nto ngoba sisuke sayivulela kakhulu. Uthola ukuthi kunabantu abafona o20 minutes, abanye bafona i-hour lonke, but kume yonke into oyenzayo. So siyakwazi ukuphendula sibe sibhizi nokunye ngoWhatsApp. Ake sisifune sisithole Mabhodla TV. Mabhodla TV. I know my story. Mabhodla TV.